Kodwa Khethiwe mntakwethu, ngiyazi ngonile. Xola phela sibani senhliziyo yami. Nawe uyazi ukuthi inhliziyo yami iphamba ngosizi uma ungekho eduze kwami. Ngiyaxolisa, ngicela ungivumele ngiqale kabusha. Manje uzohlezi uma ungivimba ukuphinde into eyodwa uqedile. Ngiyacela phela. Sengisheza phela. Sekuphele wona ngisho namagama. Intombi seyikude nami seyigxile kakhulu ngakho ngicela ukuhamba ngoba sesigadile. Kanti obhuti mangingalungi shiya phansi. Yini ubafu usho ukuthi akaboni nje ukuthi wenza umsebenzi wenkawu lapha. Mina ngisola ukuthi emdlisele le ngane ayikho phela into enje. Usho nje Ngiyakwetshela bhuti. sadabuke sineyimbanjwana umfowethu. Awuda mntama. Hayi. Ngoba ngiyabona usafuna ukuthi uhlangane nami. Lungile ngiyakukhulula. Khethiwe. Ngiyaxolisa ukube silinge empilweni yakho. Uhambe kahle. Hayi. Sengigalele zaphuka webafowethu. Seze kwakhathala ngisho amashosha omzimba, ngisho amaphoyisa imbala. Hawu zweke. Cha vele utshele lo masosha abeke ibhamu phansi mntaka baba. Qinisile baba, sale sesiwachitha nalamanje. Vele ayisekho le nkukhu. Yazi mina into engiyibonayo bafowethu ukuthi sivele sihambe siyobheka inkonzi ledukile. Obumakoti lo. Hayi cha. Hayi kulungile kazona kokwakhe baphaphiswa yini. Yala. Nawuye ntombini nezimbambo zikwenze njani?